Nqe Mzansi Ningizimu neAfrika ngikubingelela ubingelelo mfoka Mtungu ambulazi umzilikazi kaMashobane. La sikhona njengamanje sila eMalveni kubhuti umxolisi le Indlovu Dikida Film Production. Uyabona masikhuluma ngoSamora sikhuluma ngomuntu owenza izinto eziningi kakhulu. Sindlovu Dikida Film Production sithe namhlanje masibheka iaddress yethu isikhomba khona ukuthi sihambe siyozibona ukuthi kungabe umsebenzi wakhe uqale kanjani kodwa umbali upalisa usengaphakathi le Indlovu Dikida Film Production. Sanibonani Dumelangi Abisheni, hello. Umbali upalisa wakwaKutu wathathwa kaMgolwa. Siyi Ndlovu Dikida Film Production. Sifikile ke namhlanje siphansi khona eJulius. Yebo sibhekane naye uMr Samora. The one and only Mr Samora. Sanibona bhuti kunjani? Ngiyaphila njani mama, right wena? Ngiyaphila. Uyena sithutha lo abamazi kanjalo abamazi. Hayi ngisacela nje uyichaze nje kancane ababukeli bethu nabalandeli bakwazi ke wena ukuthi ubani wakwabani utabuka kuphi before size singene kokuningi. Okay akunankinga. Sanibonani niyaphila. Usithutha kanjani lo unyama yenza ivutwa. Ivutwa emva kwamnyama mzathi mase ngene thina sosengene enkulu amatraka amakhulu. Ololiwe into edotsa ngodizeli kendlela kenyuka lengane kuyafana. Usamora lo umxolisi ngokamtshali sibongo ma. Yebo. Uhlaba ngaye lemhlophe noma ngemnyama mina kodwa lemhlophe ngenhliziyo. Okunye nokunye ngicabanga ukuthi abantu bayamazi uSamora kakhulu. Abantu bayamazi uSamora, abantu bayamazi uSamora njengoba nabo. Yes, wayishaya wangena khona but wami wayishaya nje waqonda sengiphelwa amagama. Kabe ngiyakhona ukulilizela kanye ngiyalilizela. Asingene straight ke ndabeni but wami Samora, the name Samora. Cela ungichazela amanzi nje ngegama leli siSamora ukuthi mhlambe like libuya phi? Qiniso igama elijulile eline history yaziwa yimina kuphela. Qiniso lihle nje. Ine history yaziwa yimina. Imina wazile history ukuthi sibani. Abazali bakhona bavumbuke nabo sekukhona uSamora. Wow. Yeah. Kuyi secret nyana nje kukhona. Okay, we can't disclose that. Njengamanje uSamora ukhona. And uSamora futhi is the powerful name. Okudlulelele abantu abanjani abalaziyo. Kokunye umxolisi. Kokunye sengigukhule ngathola. Kokunye sizoxoxa. Kokunye ngoba nje kujula julile kuzovela nje eminyakeni ezayo la sizohlela khona sengihluba udlubu yabo okasini yabo. Kodwa nje in short nje uSamora leli gama nalo ulicreate ngokujulile. Abaziyo ngalo uyena akekho umunye waziyo ngalo. Angano understand yini nje ibeka nje kanjalo kamanje ukuthi umuntu wazi kangcono ngaleli gama umnikazi walo. Ngizwa kungithusa kancane ngathi ngasuma ngibaleka kodwa ku right ke into omifihlakele gayizini njoba nizwa nani ke ukuthi but Samora uyasho ukuthi ke na kufihlakele kodwa kuzovela. Angithi nani niyazi ukuthi ayikho into engaveli kodwa yena uyishole yena wathi uzokuveza kodwa ke usafuna ukuyipha 2 years nyana ukuthi ayiveze indaba yakhe ya Samora. Kodwa thina ke sazi yona iSamora's Kitchen ishisa nyama kumnandi sibonile but Samora uyapheka khona ngigugulile ngayibona ngathi enengizwamba ngiyithestile vele today. So wena une special pap angazi papa lodumo ngicela ungitshele kabanzi ke ngale papa lakho ke bhutwana because ngiyalibona lihlukile. Azenze kanje. USamora uyisecret ipapa lodumo le secret kuningi okusazokubona nje okuyinto entsha. Yeah. Evele nje yenzeke. Shuthi wena ucabanga manje wenza manje futhi yonke into yakhe isekufihlaleni akekho umuntu oyaziyo ngaphandle wakho. Angithi yabona into le. Yeah. Leli papa alina receipt. Cha. Akekho umuntu owavela wathi endoda yenza kanje. Leli papa lalo kwanalo lilodwa nje line history yalo. Yeah, line history yalo ngoba liqhamuka from the different like senze into eziningi. Senze into eziningi. Ngiyakwazi ukwakha. Sengisho nokuthi silithole egcineni akubanga kuba iprocess emfishane. Kwaba into ethi ayibe yinde.
olokhu izama uhluleke ugeje uyizame uhluleke ukugeje kanjalo and futhi okwezi nabanye bayifisa ingredient yakhona nani ongelula awukwazi phela ukuyikhipha ongelula kusiyami yabo leyo hlala lapho bangixolele nkosiyami until you decide to sell it ngama-million billion kanje. That's why ngithi ngizohakidela igama lami ukuthi lisukaphi umuntu wazi kangcono mina wedwa indaba yepapa sukaphi umuntu wazi kangcono kukhona nokunye engeke ngikwazi ukuthi ngivele kunesikhathi sakho kufanele blow up ekhona kuqala bese ngithi sengi-right ke sengilungele ukukhuluma ngalokho. All right ke mhlawumbe ungasichazela kabanzi ke Butch Samora ngendawo yakho ke why this corner, why this location? Why this corner, why this location? Kuse Julius la 10th Street eMalvern. 10th Street eMalvern eJulius. Okay. Yes. Kulesi strat engikhulele kusona. Oh. Okay. Sinomlando. Fika kwami eGoli, fikele hostela Thembisa. And then from lapho ngeza ngapha. Okay, why not open a business in Thembisa? D'accord. Why Melville? Yeah, I'm just going there mama njengamanje. Okay. Into enza ukuthi ngiqala ibusiness la. Mawuthola ithuba ulambile thola ithuba lokusebenzisa leyo nto leyo abantu abangayiboni ukuthi ingasebenza uthola ithuba unjani ulambile You're discovering the unknown. yes ulambile futhi end of the day ya ulambile into enzeka lapha kumina indawo yokuchama le Wow. bekwindawo yokuchama le anganomyanga This corner, yes. yeah this corner bekwindawo yokuchama. Okay. And then now I decide okay. I tried a mini business, a different business. Actually, yeah, no, not really corner. Amanye ama platform business. Transport, kaningi ahlukahlukene, but they fail. Because so only successful business. Yeah, ngisho ukuthi nje successful but isiyona ngathi ngena too much stress and everything. Ayina loss kakhulu nani. I try to transport ngageja and then I see myself now sekufanele ngihleli phansi ngizodlala ngizophila ngani yipi impilo engayenza you understand and then only one thing engiyenzile I decide ukuthi okay let me sell something sithengisa ama sweet sathengisa ama snacks yabo lo mthelo yeah now I'm trying just to teach myself how to khuthuza. How to take the money out in the of your pocket? Yeah, no, not from my pocket. Ekhikhini lakho ngizokukhuthuza kanje. Okay, ngendlela right. Yiphi indlela engayisebenzisa ukuthi umuntu ngenze njani? Ngimkhuthuze. Ngendlela right. And then now I decide ukuthi okay. Sengiyakwazi ukukhuthuza umuntu ngelozi, ngiyakwazi ukukhuthuza umuntu ngesnacks. Yiphi indlela engenza ukuthi ke manje ke? Let me challenge myself. Ngi-upgrade ukuphakamisa imali engizoyikhipha ekhikhini lakho. For now I'm just taking R1. Still sweet as sweet. Okay, tomorrow ngifuna R35 and then next week tomorrow ngifuna R50 kanjalo I'm still on the process ukuthi ngimkhuthuza kanjani umuntu inhloso yami yini ukukhuthuza umuntu so that nami ngizoba njani uzokwazi ukuphila nakho ngoba nabo abaningi ukuze babe great vele imali fanele bethole kubani komunye umuntu ngendlela and then only one thing engitholeleke iyo le certificate sami sokuthi ngimkhuthuza kanjani umuntu yes and then ngasithola i-certificate sokuthi okay umuntu ukuze eze kuwe wenze njani akulethela imali wenze njani yiphi indlela yabonga yeah sengigrand certificate now I take the risk you taking the risk now I take the risk ngayithatha ke risk nokuthi okay today umgqibelo futhi if I'm not mistaken wow you start today ngiyavuka ekseni ne yeah ngiyavuka ekseni today ngifuna ukuthengisa these things and ngifuna ukuthengisa ngalendlela mina engifuna ngayo. Okay, so wavele wavuka ngalelo langa just one Saturday. That thing nje. Avukuseni ngathi today ngifuna ukuthengisa kuba nekhishi la. Okay. Ngavuka ngathenga lezi zinto engangifuna stove esincane na have guys emsebenzisana nabantu bengilekelela no. Guys, let's go and try this. Before this, Samora's kitchen. Kunama jacket la, second hand jacket. Wow. I was cheating myself. Wena loyo. Yes. I was cheating myself ukuthi ngamkhuthuza kanjani umuntu. You were doing good. Yes, I was and then I see okay. Jacket is on a season.
Winter. You see winter only. Summer wenze njani? Wenze njani ke manje? Ama-jacket. Okay. Let me make a plan again. Before ngifinyelele lapha. Kwabe kuyiwona ama-sweetie, kwabe kuyiwona ama-juice. Angithi wona engifundisa ukuthi yipi indlela engingayisebenzisa ukukhuthuza umuntu and umuntu ngimkhuthuza kanjani. And kuyashiwo ukuthi you start small and then you grow along I don't your know way. mina kodwa inhloso yami ukufunda ukuthi okay angithengisa okuncane ngibona ukuthi like ngiyayithola yini experience And you're still learning even manje. now Noma usufikile la. sengifunda ngelinye izinga manje akusafana nakuqala I like your confidence. akusafana I like your confidence. and now okunye kwakhona neSamora's Kitchen I have that thing ngiyayibuka ngimachini ngiyibuka ukuthi njani Yeah, ngemondo qala. ingakafiki Okay. konke lokho kubona la already mina ngiphilile Ujarile. kukhona mina ngiphilile kukhona ukuthi ngelinye lamalanga bekunendawo so enzeka so namanje khona enye engisaphila kuyona engakafiki So- ongakayiboni wena. So it's more like Put Samora, you bringing your dreams into life. Mina ngiyayiphila yami dreams ngingakayiphili. Yeah. Yeah, Bese ngizama ukutshela. mesivela. Already vele ngisuke sengazi. Like a deja vu. Yes. Ngathi uke wayiphila lento. Sengiyaconfessa manje ukuthi vele lento. Sikhona mina ngeke ngayibona lento before. Ngayenza. Engihlala nabo bayazi ngiyabahlebela kancane ngithi la ngifuna kubinje yabo jathi ukuhleba nale ngisebenza nabo la ngifuna kubinje jathi siyahleba Yeah. nabo bayazi mase ngikhulumile ngendlela engikhulume ngayo Kuzokwenza. ngiyahlala entweni yami ngiyifostelele ukuthi izibe kanjani ibe yilento enjani engisuke ngibathembisa yona ngoba bona basuke bebona mina njenge hero yabo ukuthi okay uSamora usethe kuzokwenzeka so. I was about to go there ukuthi bengakafuni sifike kodwa kuye staff Okay. bengisagxile kuwena Yeah. but ngiyezwa ke hayi ushaya khona ujulile futhi kakhulu. So now since suyithintile indaba ye-staff, let's go to that detail yama-staff wakho. How did you get ama-staff members wakho? I-family yakho usebenzisana nayo noma usebenzisana nabangani bakho, or it's just random people owabathatha waba-interview wathi these people they are good for my business? Ngiqalela ku-interview anginayo interview anginayo CV ukuze ngithole umuntu mina ngikholelwa sekutheni umuntu into mayifuna uyahamba ekuyona angamemezi ukuthi ufuna something it's better ukuthi aye kuyona into ayifunayo ngithatha abafana basestradini engiphila nabo the most of them they believe on me. So these people esikhuluma ngabo, it's people they are not qualified, they are not trained. That's why ngisho nje ngithi angifuni obathathe emgwaqweni angifuni ne-CV angifuni nokwazi ukuthi ufunde kangakanani angifuni nokwazi ukuthi unamaphi ama-qualification anginandaba nalokho mina ngidinga umuntu mayifika la umuntu olambele umsebenzi o-understandayo ukuthi yini ukuba yiphara umuntu okwazile ukusokola no-understand indaba yokusokola ngoba nami into engenza ukuthi ngivule ibhizinisi ukusokola manje mawuzoza ngala wena uze nakhi ngokudlala ekubeni mina ya nokuthi ufunde kangakanani unga-understand ukuthi into engibekela mina ukusokola akusikhona ukuthi nje ngifundile nanokuthi ngigraftile ngabeka phansi zonke izinto ukuthi ngikwazi ukuthi ngize ngifike la ngikhona yabo lento la kodwa manje wena mawuzoza ngokuthi nje ulambile nawe ufuna umsebenzi ngikubheke emehlweni sixoxe futhi mongoze ukuqualify nginalento nami enginana mengingayazi mongoze ukuqualify ngisheshe ngubone you just a natural kahle ngisheshe ngubone ukuthi no uzodlala lo uyafisa ukuzama kodwa amandla angeke akwazi ngoba ngidinga istar somuntu ngidinga istar mangikhuluma ngestar ngikhuluma ngento engithi noma ngingekho ngazi ukuthi no ikhona izokwazi ukuphila mhlambe ekhithi 30% or 40% kulento enjani engiphila nento engicabanga namandla engiwafakayo kuphi emsebenzini wami kwi-staff enginaso abantu engibathatha estradini isihlobo anginazo yabo bafowethu nje engibona ukuthi nabo bayadinga ithuba
lokuthi sizame ini impilo. Mina ngilomuntu ukuthi makhonto eqalayo ngiyabanika bonke abantu i-chance abaseduzane ukuthi zama uhluleka azama hluleka mase behlulekile abahlulekile kulungile sifana sengingaphosta ku TikTok ukuthi guys ufuna abantu abawu2 manje but I need a focus ngidinga 1 2 3 4 5 ungezilanga ngoba nakho ubona ukuthi ngathi kumnandi uzohleka it's not easy bakhona la sebefikile bahluleka nabo basheshe benzani bayibalekela ngoba asidlali siyasebenza. Hayi ukuSamora bafethu umphuti engibona ngathi uyasazi story sakhe and he's a man of his words. Like from scratch, he started the business from scratch, from nothing. You understand? Angifuna ukuthi from zero to hero because usasho naye uthi indlela yakhe usayihamba akafiki la afuna ukufika khona. So ke mina ngiyayithanda kakhulu indlela acabanga ngayo, ngiyayithanda kakhulu indlela enza ngayo. Nangendlela a responda ngayo kuningi kodwa mina ke engisase nakho ukubuza nje njengoba usushilo ukuthi awuqashanga family awuqashanga nje any person o close to you abantu abafika kuwena randomly ufike ke wena ubabone ngendlela ubabona ngayo without ukuthi umuntu mhlawumbe unama qualifications akhe ukuthi mina ngiyichef mfethu ngifundile na umaphepha ami lento lena ngiyayazi. Into engichaza ngami yodwa ne kumanje sibhizi senza ama training sishaba indawo ukuthi incane kube kuya ngathi lapha ngabe sinabantu abawu50 kaphezulu just for training. Ngiyafisa ukuba nenye branch but ibranch yami angikwazi ukuyivula ekubeni ulwazi likimi kuphela lukimi kuphela ulwazi angithi bawu-few abalazi mangithi ngivula ibranch ngizoseparate kanjani abasebenzi abakhona kuzoba nzima la ekhaya before usebenze ngiyakuphi training bese ngibona futhi ukuthi lento engangiyibonile vele hayi iyona noma kusiyona ngoba ngitshela mawufika for the first day ngiyakubona ukuthi kwenzakalani. Bafikile abanye osesibeba u2 oyedwa usele kumanje babehlela ngihleli khona ngamtshela lo ngathi wena you are not qualified and futhi ngangifuna ngibuzwa ngayo and we are not ready wathi tomorrow ngizobuya akaza buya lo munye ngamtshela ngathi wena qala ukusebenza manje we are ready without training. Yes, angithi uqala uzoqala training. Okay. Okwala ekhaya fanele akwazi zoba kunjalo. From lapho ke vele ekhaya training ngiyakhokhela manje. Yasayikhokhela ekhaya training ukuthi usebenze but bekhona okuncane sikunika khona. After lapho sibona cha so grand at least now sungajumpela ngale sazi ukuthi usibani ukhona. Sesingakwazi nokumthenga lokuncane kokugqoka akwazi ukwenzana ukubalance nathi abukeke njengathi nathi asuke senzani suke sisebenza. Yes. Manje nje kulokho hayi ngenza sure ukuthi ngiyatraina kuqala. Okay. Awuveli ungeke just ukutraina namanje kube kuya ngathi ama training maningi but shaya equipment yokusebenza siphinde sishaya na ukuthi indawo enjani incane into eshaya. So wena Samora ubuyibhekile mhlawumbe indaba yokuthi you want to expand your business further mhlawumbe uyithole usunama branch Cape Town, Durban, Soweto ungapheleli mhlawumbe la nje ubusho ukuthi this is the only branch that you have for now but usena ukuthi ufuna ukuvula amanye ama branches. So mhlambe ithini into yakho mhlambe ngaleyo department because manje remember sinabantu abafandayo right iminyango miningi ivulekile you can go to this door and knock and then uthola ukuthi mhlambe uyaba na inhlanhla and then njoba ukhuma ngama training kanje akhona ama business akhokhela ukuthi akunika just a funding ukuthi wena ukwazi ukuthi utrain as much as people that you want to train but also getting paid for it and paid others for that. So mhlawumbe ke wacabanga lokho ake ngithi nje mama in short leli gama lika Samora lijulile mangithi lijulile mawazi uSamora ngiyabona nje noma ukhuluma ngalo uyajula nawo aliqala manje lisuke esikoleni belenza ezinye izinto la engifunda khona nje high school akekho ngamazi amanye kinyoshi akekho nje ngamazi Samora ngakho njengamanje sifiso sami ngifisa kuba lapho kufunda khona either way ngifuna ukudiga deep ngakhona yezona ke ndaba yabo nje manje sifiso sami ke kubenzima ukuthi ikhulume mhlambe usho ukuthi uthatha isikhathi ukufika nomunye azakhohle ukuthi nani sizwami I'm the CEO of Imbewu Yesizwe organization. Yes,
Imbewu Yesizwe organization. What is the Imbewu Yesizwe? Imbewu Yesizwe is powerful. Okay, uyumholi wayo lo Samora. Imbewu Yesizwe sibuyisa ithemba kuphi emphakathini. Sikhuluma la ngoSamora esestradini. Efuna ukuzwa ukuthi amapharaphila kanjani, efuna ukuzwa ukuthi umuntu osesikoleni uhlukumezeka kanjani, efuna ukuzwa umuntu osesikoleni udinga lophulwazi azokwazi ukukhula kuphi emqondweni. Sikhuluma into esesiyenzile lapho siuSamora, siyimbewu Yesizwe. Ya la ngifuna khona. Siqedile ngakho konke sesikwenzile lokho nene. Manje mawukhuluma ngefunding, it's better ukuthi baqale bayofunda imbewu Yesizwe sisebenze kakhulu. Phansi khona. Yeah, imbewu Yesizwe. uSamora lazalwe nakho. uSamora khona. But amandla kaSamora amaningi abuya kwimbewu Yesizwe. Abuya ngale kwimbewu Yesizwe. La sibusa khona ithemba kuphi emphakathini. La besikwazile khona ungena izikole nezikole zaseNatal eziningi nakhona la eJozi eziningi sikwazi ukuyivakashela just ukukhulisa ingqondo. What you trying to avoid is avoid ukuthi okhulayo nakho. Akhule lento enjani? Akhule lento ephilayo. Manje mawukhuluma ngokuthi uSamora athi ku-expand mhlawumbe uyatholakala eDurban nakuphi. Mina expand Samora qala ungaka expand ngiyakubamba Samora uzokhuphuka but ngifuna khuphuke ngamandla la hamba nembewu Yesizwe ngoba ngifuna uSamora kube yinto encane ngifuna nengane encane yazi ukuthi kunomuntu okuthiwa uSamora. So sike singeneke kancane kumbewu Yesizwe njengoba usuyithintile indaba yakhona. Imbewu Yesizwe lena is it a foundation ibandla NPO. Is it an NPO, a PTY? NPO. Kodwa yake ekhaya. Yase? Ekhaya, phansi la ubuya khona. Oh, hayi ukuthi yasekhaya. Ngiyenzele khona la. Okay. Ngiqale khona la imbewu Yesizwe. Okay. Ngama reason ajulile. Ahambelana nakho futhi okwenza njengamanje nguSamora. Okusho nje manje nginento embili la. iSamora's Kitchen ehamba nembewu Yesizwe. Yes, okay. Samora's Kitchen ehamba nembewu Yesizwe. Ngiyafisa ukuthi iSamora's Kitchen itholakala endaweni eziningi ehlukahlukene. Lokho futhi akusinto eyinkinga leyo. Kulula for mina njengamanje. According to lento engiyifunayo. Kubona kuyinto encane mina for manje lokho ukuthi uSamora atholakale kuphi endaweni eziningi. Kodwa lokhu kwembewu Yesizwe ikhona engifisa ukuthi onke umuntu mayeqala akabuyele embewini Yesizwe abone ukuthi yini imbewu Yesizwe. uSamora ubenzani la? Ngoba omunye mhlawumbe uzoyibuza ukuthi lo mfana waba namandla angaka okwenza izinto ezifana nalezi. Kanti yena usukaphi? Ubani kahle kahle? Sengifuna ukuthi umuntu mayibuka imbewu Yesizwe. Uyinceleko. Uyabona mayibuka imbewu Yesizwe abheke ukuthi angikhulumi nomuntu engitshela ukuthi ngikhuluma naye or ngikhuluma nomuntu engitshela ukuthi ngikwi level yakhe. Lo muntu ziningi izinto azenjani asedlule kuzona lezinto kanjani adila ngazo. Kune company ke futhi yala. Uyakho uSamora. Konenye futhi. Uningi. Yokuthi iqondile mama ngistiwe. Ngingene kanje. So la ngifuna ube khona ke manje. Uright ke manje la ukhona. Awungichazele ke manje. Ayanda Samora and Ayanda. PTY, okay. So this one is Samora's Kitchen. Yeah. Chisanyama. Unembewu Yesizwe official nasingathi umbrella. Yebo. So imbewu Yesizwe izale uSamora. And then from lapho okukhona uSamora, Samora and Ayanda. Lapho sidile ngecompany ke straight. Company. PTY Ltd. Nakho. Ngona we understand la unalazi. 100. Konke lokho sikwenzayo kunento esifisa ukuyibona kusasa. Lento esifuna ukuyenza kusasa. Sizazama ukuthi sisiyayikaka ngamanye amazwi. Lokho okubonayo wena kuyinto mhlambe ngathini eseyamathonsi omphumelo njani ozayo. Lokho okubonayo njengamanje kuseyamathonsi nyana omphumelo ozayo. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi vele uSamora abamazi. Yeah, ngiyazi ngiyabuka njengengane encane. Hey mama, trust me, social media is a very big platform. Ungathamisa abantu abakwazi. Omunye enginokukubuka ne. Kunokusuka umuntu athi Samora ngifuna ukufana nawe. Ngimzwela ishame. Khuluma iqiniso ngikhuluma mama. Angikhe ngoba ngikhe. Samora ngifuna ukufana nawe. We role model. Yeah, but and then sometimes you're not aware ukuthi omunye umuntu mekubhekile wena ukubona you've ngamanye amagama you've made it. Sekurado kwami ne.
And lento iyangihlupha futhi i-right kuhluphi kodwa ke kumnandi because omunye umuntu manje usebona esinye isithombe wena ukhula obokade ungasiboni. Yeah. It shows ukuthi now you are few steps away from where you want to be. Noma wena ubona ngathi awukafiki kodwa bona ngathi umuntu usebona ngathi usufike. Bala lento ibhlungu obuyacindezela sometimes. Yabona lento ukuthi umuntu akubone unakho konke wena ungenakho. Aza expect nokuthi azocela noma usumtshela akukho abona ngathi akukho. Khuleka ukubona nje uSamora ugezile kanje every day. Ngizomdlulisela nakho kulo othi nami ngiyafisa ukuba ufana noSamora. Ukuthi ndoda ngiyakuzwela manje. Awukhulume ngengane manje, awukhume nengane. Yeah, le nethi nje futhi ngiyafisa ukuthi nami lamalanga ubona yabo ngiyamzwela lo muntu lo. Kodwa ngeke ukuthi enganeni ngiyakuzwela. Awukhuthaze ingane. Cha ngisayiqonda ukuthi ngithi angifuni ukufika phezulu. Ngisayikhuluma ungangijaha. Okay. Bafo ngiyamzwela ne? Yeah. Ngiyamzwela ubafo ngiqamba manga. It's not easy and it's not nice. Nami kwesinye isikhathi ngize ngisho ukuthi kuba yimina buhlungu. Sisi ngila eJozi ne? I think in 2 years, 3 years I was doing the taxi fire. On that situation yeah. Okay. Yeah. I get a hijackings more than 15 times on that 3 years. With your own car or I'm just working for somebody. Oh my God. Okay, one. Hey ngiyafisa ukuba uSamora. Uyazi ukuthi uSamora usuka. Yabona into le and I lose enye futhi business enzima kabi. uSamora ufana nekati yakade yabona sengishona ukuthi kulokho okubonayo mina kusikhona lokho engifisa ukuthi ngelela amalanga kube into engithi ngimisa isandla ngayo. Wena usajabulisa lokho okuncane okubonayo kodwa mina sengiluze okuningi kungalokho njani okubonayo njengamanje. Bese uyitshela ukuthi wena kuvele kwathi kwavela. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi bangazi ukuthi okay ngibusinessman ngani ngekhishi kanti angisuki lana sister yabo. That's why kuningi ngiluza. That's why put Samora sine ma platforms afana nalawa akandlovu Digida Film Productions. We here to tell your story. We here for you ukuthi isizwe sazi ukuthi uSamora usukaphi. Because phela ukhona umuntu I think you've had a lot of interviews, we not the first ones. Abantu mebebukele lawo ma interviews they think ukuthi this guy he's made it. This guy unemali. This guy targets. Yabona. So thina siyindlovu Digida Film Production. Okay. This broadcast nawe obviously uzoyifaka on your social media platforms nayo izohamba nawe kufikisa lapha kufikisa khona. People will know more about you and people will now understand your story as much as yabona imnandi into efana nale because you get to express your feelings ngoba nami nginje I'll judge you ngendlela engikubona ngayo uyabona hayi ubhudu kanje kanti when you have a lot to tell the nation and umuntu unezi story sakho yilapha athasheka khona yilapha abona khona nosesikolweni nomncane nomdala uyakhona ukubona ukuthi elifini you have to start somewhere to be somewhere. Ngiyajabula ukuzolokho mama kushoyo ukuthi nabantwana ingakho nje ngithe ukuthi bengihambela izikole ngama reason afana lo ukuthi hey guys beware man, it's not easy and it's not nice. No angifunda uqamba manga sister lami uya WhatsApp omunye angifonela mfethu ngicela ungifake kulayini ngicela ungenzisa ukuthi ngicela ungitshele uqale kanjani ibusiness njengoba usulana nani okunye anginayo athakho mawungibuza ukuthi ngiqale kanjani ukwenza le business ngize ngifike la ngizokubuza umbuzo one question. Ingane yakhe ina 6 ukhoste malini ukuze ukhokule ingane yakhe ize kufike ku6 years imalini oyikhostile kuyona ukuyikhulisa awungiphi iprice yakho umzali angithi you not counting because remember ingane yakho ukuthi mina ibusiness khona into engakwiza ukukhuluma ngayo ngoba mawuqala uqala nge1 rand i1 rand ikhiphe i2 cent i2 cent uyithatha phinde uyifake lapha nani ianswer yokuthi ukwenza lento yakho njengoba inje malini anginayo answer yakho njengoba nawe ungenayo answer yokuthi ingane yakho njengoba ina 5 years ususpend emalini kuyona ukuze ibe ndala isikole yini awunayo answer. Do you understand ngenza umkazi kusho wonke umuntu osekwezama ebuza iquestion efana leyo
akulula ukuthi ngimphendule hayi ngoba mhlawumbe ngisuke ngimlahla ngithi bafo anginayi answer kodwa inaye mayeyibuka una 4 years esesikoleni eattenda mhlawumbe lapho evarsity kuphi mangabuza uspende emalini ngokuye evarsity u4 years they don't even answer angeke ngitshele true manje mina ngoba angifundanga mhlawumbe ube ngifundile ngenza nebudget and everything bengazi ukuthi okay fine ibudget yami imali enga and then ngihlala phansi ngenza i-business plan and what and everything sengiyathola information ilana phela manje mina bengicononisela mangikhuluma ucononisela ukuhlanganisa into encane ikhipha into encane bese thatha into encane iphinde ibuyisele ngale ezokwazi ukukhipha until uMethu Bhuti Samora kafunda siyazi ke wonke umuntu unokusho kanjalo kodwa abe aneziqu zakhe azifihlile olese ukusho lokho uzokhuluma nje kuhlale obala umuntu angafani nami bafo mina isikole ngiyasinyanya ngiyaqolisa ukusho lokho hayi kahle Samora ngiyamthanda guys cha ngikhuluma manga I like your confidence ngikhuluma manga uma into ekwenza yes isikole ngiyasinyanya ingane nginazo ezifundayo kodwa kube futhi kuya ngami ngabe mina ngisifundisa sami isikole ingane zakho not lesi isikole noma ngayisiphi kodwa isikole ngithapha isihle ukuhluka kancane ngoba esikoleni isikhathi esiningi sithola education kodwa khona lokho kushodayo esingakuthula yeswa ngithi kube kuya ngami mina ngabe ngenza ngendlela yami angisho ukuthi ku wrong ukufunda uzokusebenzisa ukufunda nakukusebenzela mangakusebenzeli kuyeka mina angisinyanya isikole mina esikoleni bafo bengilova ngilovela ukuthi ngifuna ukuyopenda ngifuna ukuyokhonka ngifuna ukuyoplaster ngiyoplaster hayi ngifuna imali hayi ngifuna imali since ingane vele uyithandela isinokonoko vele ngithi ngiyalazi udaba since from grade 9 yeah umama mangitshela straight la emakhaleni wathi funeka imali no sewumdala manje phuma engqeni zami mangizama ukuchaza lokho ukuthi phuma manje la kimi sekufanele kube uwena olekelela bani yena ewangisiza futhi kholisela ngenzi i-uniform le bengingena inkinga nokuyithengela iclass uma bengiyithengela imali yami engihireza from grade 9 uyayiunderstand lento lento okusho ukuthi kahle kahle into enginyanya kakhulu ngesikole asifundiswa ukukhanda imali kodwa sifundiswa ukuthi kumele siyosebenza ukuze sithole imali ayikho into ebakhona ukuthi nakhu fundani nina nifundele ukusebenza nakhu fundani nina nifundele ukukhanda imisebenzi imisebenzi manje sonke sifakwela ni no one but at the end of the day konke futhi sifuna enjani sifuna into efanayo sonke masifuna umsebenzi cala umsebenzi owuthatha uzobukhanda ubani abawukhandayo babukeli mina ngiyamthanda uBhuti Samora babuya ngambe ngohlala la ilanga lonke like he's very wise he's very brilliant ngokubona kwami and I think it was a good choice le oyenzile angithi ingane ziyeka isikole cha zingasiye kodwa ke ngithi yena mama makufundela funda ufundisise into engayitshela yona ukuthi mayinethuba lokufunda funda ufundisise ngoba mawuno grade 12 ono age fana ukuthi awunalutho ingakho uma ufunda yenza into yakho uyenzisise mawube uyabona ukuthi isikole uyastanda ngena kakhulu esikoleni mawube uyabona ukuthi ugudu kwenza ini yenza leyo nto leyo uyenzisise izokwazi ukwenzani ukuvela ukuba sekitchen sikhule ngakho thina ya ngibe nginto enganakile ukuba sekitchen sikhule ngakho mamkhulu esitshela okay lenyanga kupheka wena unangaka lapho 12 or 13 lenyanga kupheka wena lenyanga kupheka wena kwayinto nje yebo ingakho empilweni kuzoba nzima uma kuba ukhulele ekhaya elila mangithi la ihlakala singaqinanga yabona ihlakala masithambile ungakwazi ukuzenzela anything ngesandla sakho ungakwazi ukuyenza ipapa ngikubonile ipapa uyashaya baba nendaba yepapa sengijole ukuthi noma uyibalekele indaba yepapa ukuthi yenzakalani ayipapa uyashaya lona alright ke Bhuti Samora isikhathi njoba ngisho ngithi kakuya ngami ngingahlala nawe ilanga lonke remember ke siyabona hey kugcwele kakhulu la ekhaya sisafisa nokuthi uengage nama clients wakho khona la sikubona si Digita Ndlovu Productions
ukwazi ke ukuthi nawe ube right usibonisa ama plates wakho. If you have special plates, you're not gonna tell us more about your ingredients. It's okay. Okay. So nje Indlovu Digida Film Production ila ekhaya namhlanje ize nje kuwena. So this is your day. You have to show us everything. Ama special plates wakho noma ngaba u2 sicela usibonise wona just nje i-plating yakho njengoba sinokubona uzenzile vele izinto lapha ku TikTok, ku social media yonke as a whole. Usibonise nje just few, then we see you also engage with your customers. Cha into engayikhuluma sisiwami ikanje ngeke be yinde kakhulu nje. Ukuthi uSamora abantu abamazi efonini ungomunye umuntu mase bembona kuhlale bembona lokho vele abahlale bethuka vele case file. Ngaziwa nje umuntu no abanye basiba bangaze ubaba nani. Kubantu bami nje bonke abangifollowa nabangilandelayo into engantshela yona iwami. Ukhona engisafuna ukunikenzela khona nokuniprovela khona ukuthi singafunda ukufunda singabuka kasizingane kodwa kunamandla kufanele siwaveze la aqashile ikhona ngifuna ukusho lokho kuphela nje. uSamora kunezinto nje sazozenza emhlabeni and futhi hayi ukuthi kancane sivele ibonakala mangizothola nje ithuba lokuphila kuningi esafuna ukwenza ongeke futhi kwaziwe umuntu nje cha wonke umuntu kwazi ukuthi uSamora njani ukhona. I will fight for this until I get what I want. Yes. Kunjalo nje Siyabonga kakhulu Indlovu Digida Film Productions. Bese khona la ekhaya sifikile bekumnandi kakhulu. Bathe eJulius, bathe Melville, bathe Samora Kitchen shisa nyama. Awuyitholelana nawe mfethu uze uzozwa ukuthi ukudla kwalobhuti kunjani, kusha kanjani. Ipapa lodumo woza phela uzotaste. Sakho mina.